Kubo kwelihle igama lomfeli wethu uJesu, ngithi uJesu Kristu iNkosi. Lona phambi kwenu Thuli wakaNsibande, mntwana kaNkulunkulu owenzela umusa. Yingakho Eliya ngingacula iculo elithi umusa ongaka omangalisayo. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu ngokusithumelela indodana yakhe esiqinisayo. Ngisukuma nje ngokumbonga uNkulunkulu unyaka oqalile uye waba nathi, abakhona imihuzuko kodwa imihuzuko ebekhona siwabonile amandla akhe. Namanje umoya wami usho njalo ngesinye isikhathi ngisuke sicima indumiso phela umkhuleko. Ngithi kodwa Sathane unamanga, we shall not lose our praise, Lord. Kukhulu uNkulunkulu asenzele khona, ukuphila kuwumusa. Imihuzuko ezulule kuyona bekuyizinkomba zokuthi ukhona, iqiniso elingenakuphikwa ukuthi ukhona. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu nangothando lwenu bazalwane engisipha lona usuku nosuku. Ngibonge kakhulu abazali bami benyama. Eyi kukhulu, ngiyabonga kakhulu ukusithwala nokusifundisa ukuthi amandla ayatholwa ngokuhlala kuye baba. Siyabonga ukusifundisa iqiniso ukuthi umuntu akaphili ngaphandle kwezwi. Sifafaza igazi likaJesu, sikhuluma ngoJesu Kristu oyinkosi. Kuye kwagula uhlelo ebusuku, thani ebusuku ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Izolo bafika obaba ekhaya, wakhuleka, silale sengcono. Nakweke namhlanje-ke ngathi une-allergy, kodwa nje sibonga igama elithi uJesu Kristu uyinkosi elisinqobela izifo, esithi noma silale sikhohliwe ukhiye emnyango, esivalelele iminyango. Haleluya, siyambonga uJesu bangcwele, siyambonga. Ingakho ngithi singelibonge sonke na elihle likaJesu. Haleluya, singelibonge sonke.